Lezigeza indaba zo-1KZN TV ngingusamukeliso Nqulunga ngikubingelele imbukeli naze ihamba phambili usuku namhlanje. I-ACDP ubungaze usuku lwamalungelo ele-MK lithi lilungisa izinkinga zangaphakathi kanti uqonyoliswe abamabhizinisi igwele kaMthaniya. Iqembu ACDP esifundazweni KwaZulu-Natal ibungaze usuku lwamalungelo ngokuhlanganyela ndawonye ikhulume ngezinto ezithinta leli qembu lithi ke seliqalile ulungiselela ukhetho lwangonyaka ozayo lohulumeni basekhaya. Amaqembu ezepolitiki ahlukene abebungaza usuku lwamalungelo abantu ngezindlela ezahlukene. Iqembu lezepolitiki lamakholwa iACDP behlangene njengobuholi besifundazwe eMtubatuba enyakatho nesifundazwe iKwaZulu-Natal ukubungaza lolu suku kanjalo nokuzilungiselela ukhetho lohulumeni basekhaya oluzoba ngonyaka ozayo. Umholi waleli qembu esifundazweni KwaZulu-Natal umbhishobhu Eric Manqele uthi nakuba sekukhululekiwe abantu benamulungelo kodwa babonakala bengakhululekile ngokwanele. Thina njenge-ACDP sibuka sengathi inkululeko eSouth Africa nje vele ayikabibikho ayikafiki kuseyinkululeko yabathile bona laba esithi siyabakhetha ibona abenza inkululeko kube yabo bodwa. Uma ubeka umuntu phezulu uthi umbeke esihlalweni uthi akakuhole elethele abantu inkululeko elethela abantu izinto abayidingayo uvele efike ehlale lapha ayicebise yena kuphela. Ekhuluma kulomcimbi uManqele uphinde waveza ukuthi leli qembu lizolungenela ukhetho lohulumeni basekhaya ngonyaka ozayo wanxusa nabantu ubabaleseke leli qembu ngoba alinayo inkohlakalo. I-ACDP izolungenela ukhetho KwaZulu-Natal lohulumeni basekhaya silungisela khona nje ukuthi silingenele amakholwa abazalwane nalabo bantu abathanda uNkulunkulu nalabo bantu nje abathanda ukubona ukulungiswa siyacela beyeseke i-ACDP. Asikaze sibaphoxe ndawo abantu phezulu eParliament kunabantu bethu abahlalela khona kaze kuzwe kuthiwa iACDP ikhwabanise lezi madlanyana ezincane esinikwa uhulumeni. KwaZulu-Natal bekunomuntu ade sisebenzele eParliament for the last 5 years asikaze sizwe kuthiwa ukhwabanise ngisho isente kulezi mali ezincane kade ezinikwa uhulumeni. Amanye amalunga leli qembu aphawulile ngosuku lwamalungelo kanjalo nangesimo seqembu leACDP kanti kuningi abakuvezile ikakhulukazi okucindezela abantu bakuleli. Akakafiki khona kusalekha kakhulu ngenze isibonelo ngekuthi umuntu njengoba siphila sine right to life kodwa mawufika ezweni lethu umuntu ubulawa isinomi kanjani, especially abantu besifazane nezingane sibulawa isinomi kanjani futhi kugcine kungalandeleli uzwe kuthiwa umuntu okade ebulele ugogo ngaliyana uyahamba freely. Uyabona ukuthi lapho eyamalungelo ethu ayikakapheleli kahle kukhona lapho kulekha khona. Thina eze-ACDP sizoba khona ukhethweni lokamasipala futhi sinxanxa wonke umuntu wase-South Africa ukuthi nje othandayo ukuvota avotele i-ACDP angayivotela ikakhulukazi amaKrestu nalabo abamthandayo uNkulunkulu kakhulu nalabo abakhathele i-corruption abakhathele futhi ukubona izwe lakithi lingayi phambili lilokhu liya phansi njalo kukhona izinto eziningi ezisenza singaphumeleli. Senxisa ukuba abantu ke basizame njenge-ACDP asikaze sibaphoxe futhi asikaze sibasinike ithuba nawo sithi abake bavotele into enoNkulunkulu phakathi. Okuyinto enhle ukuthi abantu babe namalungelo. Kodwa ke bese kuba olunye udaba ke umsakazi ukuthi ngabe lawo malungelo akhona ngempela yini noma amalungelo abantu abathize kodwa uquqaba lwabantu alusebenzi okuyiyona into enkulu. Sathola inkululeko ngo-1994 unyaka nonyaka isibalo sabantu abangasebenzi siyanda. Leli qembu likholwa ukuthi uhulumeni ubambiswano unothisa labo abasesikhundleni kuphela. Ezindabeni zo-1KZN TV kubikuthi abantu maphumulo eMtubatuba. Umholi weqembu lomkhonto wesizwe KwaZulu-Natal uLisi Mchunu uthi ke basebenza kanzima ukulungisa izinkinga zokungaboni ngasolinye ngaphakathi eqenjini. Usho lokhu kulandela umdonsiswano obonakalayo ize iphutshuke ezikundleni zokuxhumana. Lezi ngqoshongqoshu zaholela ekutheni leli qembu lihlulwe kukhetho lokucibiyela ngaphansi komasipala uMsondozi Ngozibandlela. Umholi weqembu lomkhonto wesizwe KwaZulu-Natal uLisi Mchunu
uthi sebexazululile izingqinamba eziningi ngaphakathi eqenjini. Seziningabi igigaba zokungazwani emkhontweni esesizixazululile. Namanje sine process siyaqhubeka, siyaxazulula. Sizogcina futhi siqede zonke akukho la esizogcina khona kukhona ingxabano. Kuyogcina kukhona nje normality yokwehluka ngembono kodwa kungabi izingxabano. Umchunu uthi lezi ngqinamba zabenza bangalinqoba ukhetho lokuchibiyela olalibanjwe ngozibandlela ngaphansi komasipala umsunduzi kwa Ward 2. Leli qembu laphakamisa amagama abantu ababili wagcina kunoqhekeko kwaze kwayiwa okhethweni kunjalo. By election yaku Ward 2 emsunduzi siyichaze kaningi ukuthi yahlupha nje ngokuthi sibe nezinto ngaphakathi kwethu esingavumelananga ngazo. Yasikhosta saseyiwinile nayo le yaka Ward 2 eRichmond iubufakazi bokuthi masibambisene thina emkhontweni siyimbokodo siyimbumba ngeke size sivinjwe umuntu namanje bahlulekile ukusivimba futhi lo liyadaba ungalibuka kancane lo liyadaba lase Ward 2 eRichmond isikhathi eside bahlala lapha yana leya ingadeclariwe leya vacancy babenzani sonke leso sikhathi. Kanti uphinde waphawula nangobuholi baleli qembu njengoba bekubonakala kukhona izinhlangothi ezimbili ezinye zihamba noduduzile Zuma Sampudla kanjalo nalezo ebeziseka ubuholi bukanobhala jikelele waleli qembu uFloyd Jibambu. Ubuholi lobo bukhona njenganamanje program yabo isekutheni nje abantu asibalalele bonke sizwe ukuthi yini abayibona iwrong ukuphi bese siyakwazi ukubaxazulula. Ngakho ke sizoxazululeka zonke ingxabano zethu sothi sifika 2026 thina sobe siyimbumba. Ezindabeni zo1KZN TV ku-Ayanda Dube kusemgungundlovu. Umqondisi emnyangweni wezokuthuthukiswa komnotho KwaZulu-Natal uThami Zondi useshayeleke ihlombe isenzo senhlangano eHollywood Foundation sokuxhasa kosomabhizinisi abasakhula. uZondi usho kanje emcimbini wokuqhumelisa amabhizinisi emkhakheni wezamabhizinisi esakhula ibambelela Business Awards ebibanjelwe eHollywood Bet eGreyville Convention Centre eThekwini. Amabambelela Business Award kuhloswe ukulekelela osomabhizinisi abasakhula ngamasu kanye namaqhinga abangawasebenzisa ukuzifunela uxhaso kanye nokukhombisa ngamabhizinisi abo emphakathini kanye nakubaxhasi. Lolu ke uhlelo lomnyango wezokuthuthukiswa komnotho ezokuvakasha kanye nokongiwa kwemvelo esifundazweni KwaZulu-Natal ngokubambisana nenhlangano iHollywood Foundation. Umqondisi emnyangweni wezokuthuthukiswa komnotho ezokuvakasha kanye nokongiwa kwezemvelo esifundazweni KwaZulu-Natal uMnumzana uThami Zondi uncome inhlangano iHollywood Foundation ngokufukula osomabhizinisi abasakhula. Amabhizinisi amancane which we call ama-SMMEs iwona ayi-backbone ye-economy noma umnotho wezwe lethu. Ngaphandle kwalamabhizinisi amancane siwakhulisa ngobuningi bawo umnotho awukwazi ukukhula. Namhlanje ngoba silana sesifikileke ebusuku following izolo sesizo-awada laba abawu-20 ababashaye bonke amakhanda. I-top 3 siyazi ukuthi number 1 uthola 130, number 2 uthola 100,000, number 2 athola 70,000, and then the rest of the 17 they are sharing 40,000 each. So it's good money that goes towards their needs businesses abo. So sijabulile namhlanje nomuntu nje obelana is also representing umphathiswa MEC wokuthuthukiswa kwezomnotho nezokuvakasha nokongiwa kwezemvelo. Isikhulu esiphezulu eHollywood Foundation uMorgan Shandu ugqugquzela osomabhizinisi abahlomlile nabangahlomlanga ukuthi baqhubeke nokufaka izicelo zoxhaso kulenhlangano. iHollywood ibusiness nayo elikhulayo and ama-customers ethu aqhamuka emphakathini. Ingakho nje sithathe isinqumo sokuthi we must give back to ama-community asupporta ibhizinisi iHollywood. So into engayisho nje kuba kosomabhizinisi abancane ukubagqugquzela ukuthi abayisebenzise iplatform yaseHollywood, abayisebenzise iwebsite, ba-apply. Osomabhizinisi abahlomlile baveza izingqinamba ezibhekene nosomabhizinisi abasakhula. Ngicela nje ukuqala ngokugqugquzela ukuthi loyo muntu osekhaya wena ohlele ekhaya unalombono onawo osabayo ukuthi uqale.
ithuba elihle lokuthi uqale. Some of the challenges esiwahlangabezana nawo ezosomabhizinisi kakhulu is yona funding ngoba alikho ibhizinisi elifuna ukuba lincane forever. So as isikhula somabhizinisi abancane there come a time whereby sifuna ukukhulisa ibhizinisi libe likhulu but sishawo ukuthi we don't have enough funds. I think one of the challenges small businesses face, including this one, exposure. Ungaziwa. Ezindabeni ze1KZN TV, ngingusiyabongwa kaDuma eThekwini. Sithishelele etolo sibe siqhubeke nazo indaba zethu. Sikwamukele ke mbukeli usabukele zona indaba ze1KZN TV nazi ke ihlokana kuyizona ehamba phambili usuku namhlanje. I-ACDP ubungaze usuku lwamalungelo ele-MK lithi lilungisa izinkinga zangaphakathi kanti uqonyoliswe abamabhizinisi kweli kaMthaniya. Abamkhakha wezokuvakasha bathi ke bayakujabulela ukubona abantu beuchitha amaholide ezindaweni zabo kwaziseke basazama ukubuyela esimeni somsebenzi bebenawo ngaphambi kokufika kubhubhane lo-COVID-19. Omunye umvakashi osuke eGoli uthi ke isifundazwe soKwaZulu-Natal sinothile kwezokuvakasha ngakho ke uhlaleletha abanye abasuka emazweni angaphandle. Abavakashi bathi kubalekile ukuthi bahehe izivakashi zasemazweni aphesheya kwezilwandle ukuze zizobuya zizotshala imali kuleli. Everyone always comes to the Drakensberge to come see the hiking or see the mountain, do some hikes. But I also think that it's very important for us to come and see the local village, a real village, and also just for supporting the local community as well as especially the schools, because the schools in the area doesn't receive much funding. So it is important that we bring tourists so they can actually see what happens really here in the mountains in KwaZulu-Natal and the schools, and that we need funding, especially from overseas. Osemkhakheni wezokuvakasha uthi ukuba kule ndawo sekumzuzise okuningi. Kule ndawo esikuyo iyokuphela mhlambe engathi inamathuba ukuthi abantu basebenze. Then mina ngithe mangisebenza ngase ngibona ithuba ukuthi ngithathe khona amathokozo ngwase emphakathini. Ukuyiwona ke lamathokozo lawa ebengithi mangihamba lawa vakashi emphakathini ngibalise ngezinto ezingekho emphakathini. Nginama project mhlambe engawabala a11 esinawo project esiwenzayo. Kodwa le namhlanje esikuyo kuthiwa isakhile Center of Learning, Education and Environment. Ilokuzana i-center inezinto ezu7 phakathi ehlukene. Abenhlangano ezemvelo KZN Wildlife bathi isikhathi samaholide sisho lukhulu kubona. Isikhathi samaholide isikhathi thina esisijabulela kakhulu ngoba yila sikwazi khona ukwenza khona imali ngoba njoba sibuya ko-COVID sike savala kungangeni lutho revenue. Kwathi noma sekuvuliwe abavakashi bebesaba ukuvakasha ngoba bebengakabi sure ukuthi kuyahanjwa yini. So njengamanje nje sesibuyele egamini yethu enkulu sekuyagcwala like for this weekend nje njoba kuyi mhla ka20 kusasa mhla ka21 i-Human Rights Day. I-occupancy yethu inhle kakhulu ithendele njengamanje seku100% nasemahayi kune campers enye group enkulu abantu abasuka emhlabeni wonke jikelele. Umnculwane uthi zikhona izingqinamba siba nawo ama challenges uthola ukuthi long weekend kodwa kube long weekend engekho busy ngani na sikeshawe izimo zokuthi upetrol noma diesel fuel ukunyuke. So as South Africans ske bayeke bebe ngakwazi ukuthi ukuvakasha ngaleso sikhashana. Kodwa njengamanje nje sekubuyele kahle sigcwele manje kuzoba ama school holidays which is amanye ama holidays senza ngawo imali lapho so kugijima nojahidata. Kanti uthi kuningi okungathokozela izivakashi kule ndawo. Kunama waterfalls amaningi kukhona enye kuthiwa cascades ingane zihamba ziyabhukuda kuphephile mangabe kugcwala kakhulu sifake nama security ama field rangers ayosigadela ukuphepha ngoba ukuphepha kubalekile kuthina. Mangabe ungakuthandi futhi kuya kubhukuda kuma waterfalls namahashi esitebeleni namahashi kwenza i-horse riding khona. Ezindabeni ze1KZN TV ngu-Ayanda Dube seBergville. Emva kokuvela izindaba zokuphenya kukaKhomishana wamaphoyisa uphiko lwamaphoyisa azimele iPid kube nembono yahlukene njengoba ke enconywa ngamagalelo akhe okulwisana nobugebengu. Umhlazi wezepolitiki ozimele uDokotela Zakhele Shamase uthi lokho okwenzakayo kuyinhlese yezepolitiki. Kuhlukene imbono kubantu basesifundazweni iKwaZulu-Natal emva kokuvela
Kwesindaba zokuthi uphiko lwamaphoyisa azimele iIPD liphenya lo ngukhomishana wamaphoyisa esifundazweni KwaZulu-Natal uLieutenant Nhlanhla Mkhwanazi. Umkhwanazi useshawela ihlombe ngenxa yokulwisana nobugebengu obuhleliwe. Umhlazi wezepolitiki uDokotela uZakhele Shamase uthi khona inhleso yomona njengoba nongqongqoshe wamaphoyisa efuna ukubongwa yena ngokulwisana nobugebengu. Ngisakhona ngokusobala ukuthi engazathi kunokunqubuzana kwabaphethe kusukela kunational kuze kuya kwesifundazweni kusikhumbuze futhi wakwenza ngesikhathi kusakhona umnumzana uBheka icele ongqongqoshe wamaphoyisa enqubuzana noCommissioner wakhe national kube khona iclash of interest kodwa lapha kuyabonakala ukuthi ngathi mhlambe ke ikhona nenhlese yokuthi kuba khona umona ukuthi ngathi sekuzoqhama uCommissioner waKwaZulu-Natal ngoba phela siyamazi ukuthi ube ngekho buthuntu ubelwa ngempela nobugebengu nokwenzakalayo esifundazweni futhi ubugebengu sebehle kakhulu manje ke mase kufika uminister ungqongqoshe omusha fanele phela ke icredit iye kuye kakhulukazi nokuthi iye kumuntu okusesifundazweni ngoba phela naye ulwela ukuthi athole icredit ukuthi njengongqongqoshe wamaphoyisa efikile wenze into enkulu ngoba siyambona phela naye ukhuthele. uShamase uthi kubuya kuyinto yangaphakathi njengoba elusana nobugebengu obuhleliwe. Umkhwanazi kusho ukuthi ikhona lento lena yangaphakathi ayishoyo umkhwanazi ithanda kuba iqiniso ukuthi ukhishwa unyumbazana kuliwa naye ngoba nakho etinyela njengenyusi ezigebengini nasebugebengini obuhleliwe lapha KwaZulu-Natal. Le ndaba na isitshela ukuthi engathi manje kukhona lokhu ukuphazamiseka kokulwa nobugebengu obuhleliwe KwaZulu-Natal ngoba uma ngabe sekhona nabamvukelayo sibonile lapha naseNanda kukhona sebekhala ngokuthi uyena uphikisana nokuthi ubugebengu behlile bona bekhala ngokuthi ubugebengu bunyukile eNanda. Uyabona sekhona nepolitiki engena ukuthi nina thanini ngalomuntu mbheceni ukuze yonke lento athu yenzile nobugebengu alwa nabo kubonakala kuyizeleze nanga umuntu sibona thina ezolo nobugebengu ungqongqoshe omusha. Ngakho ke so lento lena inenhlese yepolitiki nokuhambelana ngemuva nokudayisana nokuthi ubani ofanele aphucwe indondo yokuthula nobugebengu obuhleliwe ngempumelelo. Intatheli esimkantshubovu yezepolitiki uvele Mphungula uthi kubuya kunokudideka ngalolu phenyo lweIPD olubhekiswe kumkhwanazi njengoba kunembiko evela ukuthi kunesikhulu eziphezulu aziphenyayo. Ungabazeka kobuqotho balo lophenyo ngoba eqaleni kade umsakazi kuvele ukuthi isikhalo lesi besifakwe uMinister of Police uMnumzana uSezomchunu but sibona uMchunu ekhipha istatement sakhe no lento wena akayazi kwase kuvela istatement seyiphile sithi no bathole lokho from umuntu osesithe esingabiza ngo-anonymous. So inkinga ileyo ke umsakazi manje sekhona ukushayisana ukuthi kahle ubani ofake lesikhalo but umsakazi nako esesikuthola manje sabe indaba ukuthi sekuvela ngathi angathi khona ucopho khona kulolu phenyo ngoba akusacaci kahle ukuthi ubani ophenyayo sekuvela nalokuningana ukuthi angathi ngaphakathi kwipolitiki nakhona kulabo abaphethe bakhona umkhwanazi angathi abasamthandi kahle ngokusebenza kwakhe ngobuqotho angathi kunabantu abaphenyayo abaphezulu okungenzeka ukuthi lese kuyitulo lokumkhipha. Uphungula uphinde waveza ukuthi ubuqotho bukaMkhwanazi yibona bomdalela izitha waphinde waveza ukuthi kunenhlese yezepolitiki. Siyathola ukuthi impela sezikhona insolo nathi esizwa kodwa noma sasizwa kude okwamanje ngesikwazi ukuthi siqinisekise kodwa kuyavela ngathi umsebenzi wakhe kahle obuqotho bakhe okuphenya abantu kunabantu abathile mhlambe abathandwa abantu abaphezulu abaphenyayo osengenzeka ukuthi manje ngendlela yokuvikela bona lawo bantu labo sebethi abagudluze yena ke umkhwanazi. So yini kuseyinsolo kwamanje kodwa ke ngenxa ukuthi umsakazi iIPD iyaphenya ngiyacabanga ukuthi nayo inkinga semele iziqiniseke ukuthi impela iphenya kahle ithola okufanele akukho lokugxambukela okuphenyeni kwayo ngoba umbiko wayo impela siyongabazeka ukuthi impela ubuqotho na uma kukhona izinsolo zokuthi lokho sesikubona iyayiphinde seyiphushwa abantu abathile abafuna undonga aphume lesikhundla kanti uyasebenza kakhulu siyazi impela umsebenzi wakhe umkhulu uyanconywa kakhulu. Isifundazi KwaZulu-Natal sibhekene nezinga eliphezulu lobugebengu njengoba usuku nosuku ukubulawa abantu. Ezindabeni ze-1 KZN TV kubika uThabani Maphumulo eRichards Bay.
Njengoba namuhla kubungazwa usuku lamalungelo abantu, imiphakathi yakuleli ikhathazekile ngesimo esinzima ephila ngaphansi kwaso njengoba ke siphila ngokusabela izimpilo zayo njengoba ke isimo sezulu esingesihle silokhu siqhubeke njalo ke nokubeka abantu engcupheni. Laba bathi ke yize sikube kuqonda ukuthi ke isimo sezulu kasilawuleki kepha ke ukuhluleka kahulumeni ukuqeda imisebenzi efana nokwakhiwa kwezindlu zemixhaso, amabhuloho nokunye yikho kwakubenza baphile lubhojozi. Namuhla elakuleli libungaza usuku lamalungelo abantu, iziko lezindaba likhulumisane namalungu emphakathi kwaZulu-Natal abaveze ukukhathazeka ngokucindezelwa kwelungelo labo lokuphepha ngenxa yesimo abahleli ngaphansi kwaso emphakathini abayakhele. Bathi ke isimo sezulu esingesihle esilokhu siqhubeke njalo nokuhlasela isifundazwe senze kwahlala obala uyinkinga okubhekene nemphakathi. Isihluzi iminyaka ngawuthi ngwesithathu lo yenzeke unyaka wesithathu yaqala ngo2007 2012 iyenzeka namanje besicela nje usizo ukuthi silungiselwe le ndawo lena ngoba ayikho indawo esomuva sekuyo ayikho indawo soyakuyo cause egcineni eyatholakala lento lena kwathiwa thina sithola imizi bengizwe nami ngamahlebezi wathi imizi idayisiwe esasinikezwe yona swasukeni la yabo kudala lo nto leyo. Ngiyacela nje uhulumeni asisize azame ungenelela noma azame kube khona amapipe amakhulu azophumela ngale ikuthangi kuze kwadubuleka nengane umphakathi ubhikisha ucomplain emgaqweni yashona umfundi ethi uyogibela esikoleni so umphakathi ngoba inkinga yawo indala usinesikhathi eside and abasebenzi labantu abahlukunyezwa ilamanzi lawo most yabo abasebenzi khona nabafundi abalahlekelwe abantu asebefundile abano matric abangasebenzi balahlekelwe certificate balahlekelwa ama ID. Iningi likhala ngokucindezelwa kwelungelo labo lokufinyelela emtholampilo nakwezinye izindawo ngenxa yesimo samabhuloho nemigwaqo emphakathini abayakhele. Omunye walemphakathi owasogunjini okuyindawo ephakathi komasipala ababili iTheku kanye neNdwedwe osekuphele iminyaka behlushwa ibhuloho elingaphothulwa ukwakhiwa. Umonakalo wakamuva wezikhukhula udale ukuba ke bagcine sebesebenzisa iskepe ukufinyelela lapho befisa khona. Iproject silikhanda about 3 weeks ago selibuye laphidlika futhi sispendila ngalonke silikhanda la bridge labuye laphidlika futhi namanje so ke manje sacabanga ukuthi yabona since not so siya business la sinesitolo lapha nasine tavern sina yonke into sidayisa nama blocks lapha so manje sabonda inansi indlala nathi sibilitela ngcono senza iplan yescape abantu bakwazi ukuwela lana sikwazi nathi ucosha amasente nanokusiza ke nje abantu abadlula abayeverelema baya kolokhuzana kosindiswe nezibhedlela yabo ngoba manje lapha bese kuyilokhuzana sekuyinto estark nje kungasalokhuza kungasawela imuntu. Hayi sibhekene nobuzimena ke nje ngiyasaba ke nokuhamba ukona amanzi la ngiyabona ngathi ngizophosela sibhekene nobuzima kuleli bridge lethu kwama alakheki sifike sithi bezana nalo uyabona sebeshiye kanjalo sebehambele sebethi imali isiphelile manje asazi ukuthi kufanele size sigcine senze njani kwela kona amaplango nekufake negodo ke itengayo indawo yiyo le esemva kwami ebheda kakhulu esesimene esibheda kakhulu la umuntu kusafanele aqale phansi futhi azogibela iskepe if enganawo 20 rand akakwazi ukugibela ukwazi ukugibela iskepe awele ayengaphesheya if eyothenga esitolo then it's free but if kuuthi uyawela mhlawumbe uhamba indlela zakhe noma mhlawumbe uyesibhedlela fanele abe no 20 rand singayisho nje ngathi mina umuntu okukhulile akacabangi nanokuthi azaza ahambe nje la ngoba if wazama ukuhamba akukhulu okumehlelayo because sezikaningi ilento ama incident whereby abantu abadala bezama ukuhamba la bethu wasebelimala bewa bephuka ngenxa ukuthi bebona ukubaleka kwabo ukuthi fanele bewele bagcine bengawelanga. Izimvula ezakamuva zidala omkhulu umonakalo kwempahla efana nezindlu nokunye kwaphindeke kwalahleka nemphefumulo njengoba ihlasele izikhawu zilandelana eduze isifundazwe simenyezelwe njengesiyinhlekelele. Hlumba kwethu la eThekwini sesilahlekelwe abantu abaningi bengikhuluma nomongameli wezwe eThangi eCape Town ngicela imali yokuba kulekelelwe laba baneyinkinga zeinhlekelele nona ungqongqoshe
wakakhokha kuzwelonke sixoxa nabo ngokulekelela la kunenhlekelelo khona kodwa into engicelayo kuba sibambisane lingaqali ngokungena emgwaqeni uma kuneyinkinga sifuneni nisithole into esiyengiyifunayo ngifuna siqinise lobudlelwane bokwakha kabusha iKwaZulu-Natal ngokubambisana nangobuqotho nangeqiniso. Ezindabeni ze-One KZN TV kube kuNtombi khona Mvubu eThekwini. Siphinde futhi sikhokha umoya sobe siqhubeke nazo indaba zethu. Asiphinde-ke sikwamukele mbukeli busabukele zona indaba ze-One KZN TV sikukhumbuze kobe kuyizona behamba phambili namhlanje. I-ACDP ubungaze usuku lwamalungelo ele-MK lithi lilungisa izinkinga zangaphakathi kanti uqonyoliswe abamabhizinisi igwele kaMthaniya. Ake sibheke ngosini yazomnotho. Izimakethe ke zivale irandi lu-18.17 emaqhathaniswa nedola semelika libo 23.57 emaqhathaniswa nopondo libo 19.75 emaqhathaniswa neeuro igolide lona lu-$3,040.88 ounce oil ongahluziwe wona u$70.78 umphongolo. Ake sibheke kwezemidlalo. Umqeqeshi Kaizer Chiefs uNazreddin Nabi ubukeke ngasakholelwa kumkadlo wakhe uRanga Chivaviro onyama nambana kubalandeli baleli qembu ngenxa yokugeja oqekelele bamagoli. Ukuphawula kukaNabi ngokushoda kwakhe komgadli oqatha ngenkathi leli qembu libhekene neRichards Bay FC ngempela sonto kubekeke kuseyizinkomba zokuthi ke akasayizwa ekaChivaviro kwaziseke nguyena umgadli oqatha kuleli qembu. Unabi ke kubeke kwacaca ngemuva kokuhlula kwezakhe yiBay ukuthi ke ukusola umgadli omude oqatha obezoba sebhokisini alinde ukuqedela amabhola ebebewagobela khona kube inselelo enkulu kulo yamdlalo. Nasike isimo sezulu esikalindeleka. Mbukeli-ke ziyaguqa bese kuphathele zona osukwini namhlanje. Mina nawe siphinde sihlangane kusasa futhi ngasikhathi esifanayo impela sonto emnandi. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iThulis Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile.